Ake sikubingelele sikwamukele ohlelo lethu olumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo Well Studio ilapho khona esisuke sikwethulela amaqhawe akhe ahlabahlosile nanohloso sikuphathele iy'nkakha sikuphathele amagagu namhlanje ngiphethe ingqalabutho ngiphethe ingqongqo ngiphethe iqhawe ngempela-ke uzulazi mfowethu um insizwa um esigudle kakhulu masikhuluma ngomculo wesintu masikhuluma ngobugagu masikhuluma ngobuciko mfowethu uzoyazi uma ihamba nomfazi omnyama ney'ngane zakho mfowethu ihamba nohashe elimhlophe mfowethu ihamba namaciko nje amaningi kakhulu mfowethu kamaskandi mfowethu uyayazi-ke isikhulile kakhulu uma sikhuluma ngomculo noma sikhuluma ngobuciko noma sikhuluma nje ngokukhuliswa kwey'nsizwa kumaskandi ey'ningi kakhulu ozaziyo ziyamhlonipha kakhulu ubaba uphuze khemisi mfowethu uyamazi mfowethu awukwazi uma kuthiwa njalo njena kukhona imbizo ziningi kakhulu ngeke ngiyibale ngiyiqede baba ubingelela abantu bakho abasemhlabeni bonke ngendlela yakho futhi siyabazi baningi kakhulu bakuthanda kakhulu futhi nabo. Ngiyabonga mkhaya wami, ngiyabonga ngoba sisogwini la lengakhulela khona, ngazalwa khona. Ngithi mina sanibonani nonke babukele balolu hlelo. Mina ngikuphuze ekhemisi umfo kamajazana khona phansi emkhomazi kaDumisa lengibuya khona. Engikushoyo ngithi asingaxabani samaciko, asisebenzele umphakathi ukuthi umphakathi ubone ukuthi thina ithina efuna babone ngathi ukuthi ukuxabana akukho right akwakhi ngithi mina phambili ngomkhulu wesintu. Ungathi baba ngokubuka kwakho siyazi ukuthi ekade ufile ndimeni kamaskandi kuze kuzofika manje njengoba namanje sikubona nje sikuhlonipha ubungqala butho bakho nokukhula kwakho emculweni kamaskandi. Ungathi iliphi uhambo selihanjwe umaskandi uma uqhathanisa nesikhathi sadlula kuze kuzofika esikhathini samanje uma ubuka ukukhula kwawo ngathi kungakanani ungathi futhi kujabulisa kangakanani ukukhula kamaskandi ngale ndlela osukhule ngayo njengamanje? Mina ngiyawujabulela umaskandi kodwa lo okhona njengamanje ngisawugxeka ngokuthi bayaxabana bayalwa bodwa. Thina sihamba amaphesheya kwey'lwandle, Denmark, Switzerland, Finland, Denmark, Swiss, Sweden, iy'ndawo nje eShayina kangeke ngiyibale njenganako lona awumbuze nakavanga alikhothe mina kodwa na uphuma ngakumina ngoba uwa walapha ngasekhaya kodwa nje unyana emhlophe fanele ebhaca baningi nje ophathekile baningi nje engingakusho ngathi nje abaculi bakithi abathandane khona sizosuka la siye phambili. Ngathi kubaluleke ngani ukuzehlisa nokuhlonipha abantu abasuke bekweseka njengomculi? Phela umculi akayena umculi nje, umculi ngabantu. Mangase ungasafunwa abantu usehlathini. Mina engingakusho ey'nganeni zami, mina nginengane enqwaba, mina ngaza uNkulunkulu wangipha inqwaba yey'ngane. Engingakusho ngathi iy'ngane zami ayihloniphe abantu. Mina nje angiyena umuntu onodlame. Kodwa phela unenhliziyo nami nginenhliziyo khona lengeke kulunge khona uma ngase kuthiwa sengikuthatha ngigibela ngaphezulu yabo kodwa nje inhlonipho ibalulekile iyona ekuthatha futhi inhlonipho ikubeke phezulu. Mangase kuthiwa khona umuntu njengamanje osekhaya othi ngiyafisa ukuba uphuze ekhemisi wakusasa, ngiyafisa ukuba umfazi omnyama wakusasa, ngiyafisa ukuba ukhuzana wakusasa, ngiyafisa ukuba igcoma lisha wakusasa, ungamluleka uthini njengengqwele esindala nesimkantshubomvu umculo kamaskandi? Engingakusho-ke mina-ke mina ukuthi abaculi abangakwazi ukudlala iy'gigi angibasapoti. Mina yabona mina nginengane yentombazane mina eshaya isigigi ishayela yona isigigi iyacula naba abanye bacula ama-hip hop kodwa nje engingakusho ngathi umaskandi akathatha isiginci sibe umngani wakhe isigidi hhayi ukuthi aloku ehambe lada abantu bakomkhomaza lada besuke le kanongoma azofuna abantu yena wenzani kanti? Hayi sibonge kakhulu besiphethe inkakha siphethe inqwele siyabonga kakhulu siyabonga. Umuntu akayimele abe wuye angabe omunye umuntu ngegama lomunye umuntu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Naba abanye bacula ama-hip hop kodwa nje engingakusho ngathi umaskandi akathatha isiginci Sibe umngani wakhe isigidi. Hayi ukuthi aloku ehambe olanda abantu bakomkhomaza, landa besukele kwaNongoma azofuna abantu yena wenzani kanti? Hayi, sibonge kakhulu, besiphethe inkakha, siphethe ingqwele, siphethe kakhulu, siyabonga. Umuntu akayimele abe wuye, angabe omunye umuntu ngegama lomunye umuntu. Ngiyabonga. Ngiyabonga.